Sanibona. Kunento ekumele siyiqaphele ngaso sonke isikhathi, ukuthi umlomo wesilo uthini, nokuthi isimo sesilo sinjani, ukuze kungathi thina sithi kuyadlalwa kanti ku-serious, yabona, khona ukuthi kufanele kwenziwe something. Manje umuntu ekhuluma umuntu uyabona ukuthi aze ashintshe umuntu abe imumishi ngamabomu, ngoba isilo phela manje angibe imumishi-ke ngoba manje ngiyanitshela ukuthi anenze kanje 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 kanje, anikwenzi nina, yabo. Kushuthi manje yabo nabantu nina badlebelekile, yabo. Ya, manje umuntu odlebelekile vele akekho emkhosini, yabo. Kushuthi uyihambela yedwa nje, yabo. Mhlampe umshangibisa, mhlampe umgwaze, yabona. Iyona lento ayishoyo uShembe. Ukhuluma lento ukuthi uma uhamba ebusuku, uhamba zonke iy'ndawo, uhamba uhlala nabo bonke abantu abangasibo amaNazaretha, ugcina ukhuluma izinto ey'ngasilona ezeNazaretha, ugcina uwumuntu ongasilona iNazaretha, ngempela omunye umuntu nje, yabo. Ngobani? Uhlala nabo bonke, kweli manje awukhethi nawe, ubona nawe usuvalelwe yazi yazi uyabona ukuthi yabona mfethu, yabo, uhlaliswe nekhonde xolo. Kusize kona onesi ukuthi bakwazi ukuthi balithobe ikhonde labo lelo. Kodwa manje uyabona ukuthi manje lento mfethu ku-mix-wa isibhisisi, yabo. Uyabona ukuthi manje angeke mfethu, yabo. I-generational mix, yabo, bayibiza kanjalo mfethu, into ebhedayo, yabo mfethu, generational mix mfethu. Kodwa manje uyabona ukuthi ayinapholisi le generation bakushaye nje, yabo. So manje ile nto-ke ukuthi nani nihambe nikhuluma, singazi ukuthi manje umuntu uthini manje une-language yakhe azakhele yona nje into ayikhulumayo, kodwa manje isiZulu sikhona. Manje umuntu masethi, hhayi wenja, hhayi wena ngakutshela kanjani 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 kanjani, manje umtshele kanjani futhi nge-language eniyakhe eno-3 no-4 niya ehlathini. Manje nifuna ukusiphatha ngayo nje, ukuthi manje ne-language yenu nina manje yokuthi nithole izinto ngendlela ekungasiyo, noma mhlampe nilwe nabantu abadala, yabo leyo nto. Kanti abantu abaningenayo bangaphandle, yabo, abaningenayo ukuthi nixabane nabantu abadala, hhayi ukuthi usiko lakaZulu ukuthi uxabane nabantu abadala. ODana, ogodongwane ba-wrong kanti nanamhlanje basa-wrong ukuthi baxabane ngoba manje phela nawu uJobe unabangani bakhe, yabo leyo ndaba. Labo abangani bakhe abamvusayo ukuthi wendoda, ungalokhu ukhala wena mfethu. Abanye abantu bethi baney'nto ey'nzima kabi kunale yakho. Manje ulokhu ukhala la, ulokhu ukhala ngabe awulungise iy'nto zakho. Manje kuthatha iy'mbuzi eziwu-12 sekuphinde kuthathe eziwu-5,000, manje wena ulokhu ukhala. Manje iJobe yethu yenza something, yabo leyo nto. So manje into ekanjalo ukuthi singakhali futhi kakhulu uma kuwukuthi kukhona ukulahlekelwa okukhona okwenzakalayo, kodwa kuke kunani njengoba yesho nje, yabona uMkhize ethi kufaneke ku-trace-we ukuthi into ihamba kanjani, kufaneke ku-trace-we ukuthi impahla iphuma kanjani ejaldini, umuntu ey'fuyele ibhunu nje, yabo. Ngoba phela nabantu phela i-constitution ayisho phela ukuthi ibhunu li-wrong with i-constitution, yabo. Ibhunu li-right i-constitution, yabo. Manje ibhunu ilona elikwazi ukubhala ngalesa sikhathi, yabo leyo ndaba. Manje ilona eli-right vese ukuthi ngoba vese ilona elibhalayo vese ukuthi kufanele kube kanje ngala bantu abakanje abakanje, ilona elaziyo ukuthi kuhamba kanjani ngoba kade liphethe lithi iminyaka eminingi engaphezu kwa-48, 40 years liphethe ibhunu, kushintshe ibhunu nje, yabona. Kunepholisi yakhona yokuthi nje kufaneke kube i-Boer Republic yonke into, Transvaal. Manje yonke into isi-Transvaal noma ukephi mfethu use-Transvaal ngoba manje ithina esiphethe nje, yabo. So manje angikaze ukhuluma nami, yabo, ngoba manje uyazi vese, yabo, manje wenza engathi awazi, yabo. Yabo, ngiyakuzwa khona ukuthi uthini kodwa manje mfethu uyabona nami ukuthi ngihamba nobaba, yabo. Yabo, kufanele nazi ukuthi sisenombolweni, nami kufanele ngiphakame ngawe, yabo, ukuthi wena ufunani kwi-Transvaal nokuthi kodwa uMnatal, yabona. Futhi nale sikibha osigqokile, usigqoke kanjani isikibha esinje kune-Transvaal ngoba uyazi ukuthi sisama-lion thina. Asiyo ama-cheaters, ama-lion mfethu, yabo leyo nto. Yabo, wena yi-cheater manje futhi manje, yabo, usuyi-cheater manje wena, wase-uShaka wena manje, yayibona leyo nto. Yabo, wena uyasibhayizisa kahle hle, wenzani manje wena la, ubiza obani, yabo, ufunani eTransvaal?